Ubani Sibari lo? Umina lo ngiyibona. Kanjani amehlo lapha? Amahlama ngesibari ukuthi ngafuthwa kakhulu amaphoyisa nge-pepper spray yabo amahlama kodwa walemela. Awuwasabi amehlo la? Ya mina ngithi ngibona. Akufani ngasondeza bambe phone bambe kahle phone. Ngithi ngasondeza yabo. Oh, George Sibari ngisa. Uyakhumbula khona insizwe yathi kuthina ifuna ukusenzela iplan yokuthi Sibari silokhu awekho right yabona. Uyakhumbula insizwe yathi thina Sibari yathi le insizwe kuthina Sibari icela ukukuyisa kudokotela ayobuka amehlo kuphela. Aseba yena njobo. Yabona Eyayele yabona ayelo kakhulu wona. Uyavuma ukuthi kudokotela manje aqala wathi wena ukugula. Usiyabona ifana sekudokotela Sibari. Kodwa mhlawumbe lento ishintsha ikhompyutha yakho. Awu ebenze lokho. Amehla akho la Sibari. Ngiyabona into nje ngiyikhuluma ngithi siye kudokotela. Yabo yiso le. Yiso lakho le Sibari yabona. Libenje. Libe njena. Lijena nje. Ngizangijwayele ukuyibuka esibukweni Sibari. Kodwa uyabona ukuthi kungani ngithi siye kudokotela? Sibari. Mana khona ngimodla khona obvela. La. Yo. Alright la mehlo Sibari. Yo. Sibari ngeke. Buka kahle Sibari. Ngiyashintsha Sibari. Yabona amavesa le. Man Sibari. Musubalekele iqiniso Sibari. Uyazi iqiniso lithini Sibari ibambe le phone Sibari ibuke kahle ibambe. Uyazi Sibari iqiniso lithini? Lithi iqiniso wena la Sibari yes. Ngiyangidinga Sibari mana phela khona ukuthi udina. Isithombe samanje nje lesa sisishuta manje. Wena la Sibari. So ikhona into ethi Sibari uyangivumela ukuthi sizame sibone udokotela. Sibari akukho ngakuphika kuwena esikwenzayo yabo. Yeah, ngiyakuvuma ngiyagula namhlanje. Yabona awekho right. Ngiyagula Sibari kodwa. Sibari vuma ke Sibari sikusize. Sizokusa kudokotela Sibari ozofika abuke kahle lamehla akho Sibari yabona? Ngoba lamehlo Sibari ayakhomba ukuthi anenkinga yabona? Hayi kodwa Sibari ngiyakwazi ukubona. Cha uyakwazi ukubona kodwa yabo uyabona lamehlo la. Hayi yagula.